Ngisazoqhubeka naye hevo, ngisazoqhubeka positive kodwa bafitheni umshazweni Mr. White. Nkulunkulu siyabonga, nkulunkulu siyabonga, nkulunkulu siyazi ukuthi imali impande yesondo nkulunkulu, kodwa siyacela phela nkulunkulu, siyacela lapha ka-education nkulunkulu, na nkulunkulu ufake la abahlaniphile nkosi yami azofundisa into ey'layithile phela nkosi yami. Sikhathele iy'ngane zethu y'funda ngamaqhwage, sambile sayibona leyo nto, hhayi funda ngeqhwage nkulunkulu akusizanga ngalutho. Phinde nkulunkulu phela nalapha ka-government inkosi siyazi ukuthi nkulunkulu imali eningi laphana iyaphuma nje, sicela ufake labo futhi abahlaniphile nkosi yami abazobona leya mali yani isebenzwa kanjani, yini engayisiza ukuthi kudala ushintsho la emhlabeni. Siyabonga nkulunkulu wami, Nkosi Jesu. Nalabo phela abasebenzisa umoya nkosi yami, siyacela nkosi yami ukuba ufake labo nkosi yami, ufake labo abazosiza iy'ngane zethu nkosi yami ngokudla. Sambile sagquma saphalaza nkosi yami, hayi akusizi lutho nkosi yami, sacela ufake labo abazosiza nkosi yami ngendlela e-right.